Ngibingelele bonke abathandi bomculo kaMaskandi onibingelelayo umkhanyiseleni kaMchunu eMsika eMaqaneni esigodini saseMbangweni ohlala khona kaMshafutha. Ngithi nginethulele nali icwecwe lami elisha iCD yami yokuqala entsha kusetshenziswe kule CD bakwethu engicela kunina, bengicela isupport, bengicela uxhaso kunina bafowethu. Engingakusho ngomkhanyiseleni ukuthi nje ngicela silindele wonke umlayezo iCD yakhe umkhanyiseleni iphethe wonke umlayezo. Ngabe umlayezo umuntu owaliwe, ngabe umlayezo umuntu osothandweni, ngabe umlayezo umuntu wakwaboshwa noma umuntu oboshiwe. Hayi yonke imilayezo zokutholo zokwenela. Bafowethu engicelayo ngomkhanyiseleni, ngicela ukuthi uma ngabe iphuma iCD kaMkhanyiseleni sithenga ama-original CD, singathengi ama-fake ama-CD lawa agcwala la etradini, ngoba mangabe wenze njalo bafowethu uzobe ungasupportanga yena umkhanyiseleni kodwa uzokusupportela umuntu lo ucela lapha estradini. So ngicela kakhulu bafowethu ukuthi ningi-support, ninginikeze i-support ngendlela efanele. Ngiyanithanda kakhulu. iCD kaMkhanyiseleni izophuma mhla ka-29 ngiyo lenyanga uNovember sikuyona. Okuningi kuzolandela bafowethu, njengamanje bekuselokho ebengifisa ukuthi ngithulele bona. Ngihamba noNthamsanqa la mfokamntambo engimthatha le usha othukele emsingathi wakhona emsini. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngiqale ngibingelele isizwe sonke enhla nangenzansi, ngibingelele isizwe sonke sikamthaniya hamba nayo indoda la umkhaya. Ngithi bafowethu angizogcizelela emagameni akawashilo umkhanyiseleni. Umkhanyiseleni bafowethu udlala ingoma eningi kakhulu. Cela nje engingakucela mina njengoJamsanqa mfokamntambo obuya le kulefu emsingathoba ukuthi simxhase lo muntu, simxhase umfowethu ngoba into akazizelana into enhle kakhulu.
nje ngingayilindela nje kunale ngoma le nethi ethiwa ngishiya udali. Uzozwela nje maningi amaningi. Khona enye ethiwa useshiye mina othanda nabantu. Ziningi nje bafowethu. Into engingayicela nje ukuthi sehliseni ukuthenga la ma-CD lawo emkhopho, silalele nayo ingoma kaMkhanyiseleni. Iyaphuma nge-29 zikaNovemba kiyo le nyanga. Ngiyabonga. Siyabonga.